Bengalindeleke lokhu yazi. La sinokuthula Khumalo but usala Malikobi. But it's fine this. Nokuthula Khumalo usebenza ecrash bla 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 bla. Awunje kungani kade ubambe iphoyisa lomthetho on hostage. Ukhuluma. Okay, mhlawumbe imina wabuzanga kahle. Njengamanje ubhekene namacala anzima kabi. So, asikhuluma. Kungani kade ubambe iphoyisa lomthetho on hostage? Umuntu womthetho. Ngicela umile. Yazini, manje zinengabe igebengu ekhona la njengamanje station idinga usizo lwami. Igebengu ezokwazi ukuthi zifike cooperate uma ikhuluma nami. Igebengu ezenze izinto ezisile ezibonakalayo hayi lento yakho wambamba amaphoyisa wani usowambelana amaphoyisa. So njengamanje la abantu laba bayangidinga and bazokhuluma nami wena ungoshela isikhathi sami nami. Attempt 111. Ngathela ukuyiphini ngithe ngicela umile. Ladies and gentlemen, she just called me 101. I'm so glad ukuthi wena lento le njengamanje iyakuhlekisa. You find it funny, you find it hilarious. I'm so glad njengamanje. La shona ikhansela ndakaza watholakala umuntu walibulala. And njengamanje 5 years later sekuphuma wena nesibabe sabulala ikhansela. Ikhansela. Oh. Buka into bazana ngeze ukuthi abe ngibad kwimethe but judging by your face confusion ukuthi njengoba uconflicted ngale ndlela echaza one thing ukuthi wena awazi ukuthi ngikhuluma ngani manje. So wena awazi isibhamadu siphethe sabulala ikhansela ngo-2020 ikhansela la ka-Ward 52 okwakungxumana wayephethe ngaleso sikhathi leso. So you better talk, lady. Talk now or forever hold your peace. Get this back. Yazi angazi noma nginayo nini right ukuthi ngikhulume nomeli bami. Ngicela ngifonele umeli bami ngikhulume naye ngoba ngeke ngikhulume nawe. Yabona njengamanje bazasi ngiyagive up hayi wena yezwa. Because ngiyakutshela njengamanje I'm the only one that can help you out. There's no amount of lawyer that can help you in this fuck up case that you are involved in. Hamancane kidnap amaphoyisa. Ngobo kamazi ngobo. Ngobe mbothi ngobe la kumnyama. Sengifile la kwicrime scene ngabona. Ngobe. Crime scene yani manje ngobo khuluma nami bro. Icrime scene lentombazana uKhumalo mfowethu. Mana Khumalo lo lento lo lo kidnap amaphoyisa. Yena yedwa mfowethu yazi ungabona la. Labantu bavele bangena bavulela ngenhlavu lana we ngabubi kuhlungenzela la. Hayi wena. Ukhona umuntu olimele kodwa. Inhlanhla bengekho umuntu olimele mfowethu lana. Ngibona ngathi besende imessage labantu. Babavulela ngenhlavu kuphela la. Okay, ngoba ngidinga ukuthi ungenzele into eyi-1 lapho ngithi ungene lapha ningene nje nipetulele noma abe yini nithole any connection anything ezongisiza ngale case le anything at all and nami noqhubeka ngiphenge lo unamanga ngisazogcula ingoma ezimnandi lo. Hayi mfowethu ngizama ukwenza njalo impela la ngifake intuzo la ngaphansi ngipetulele yonke into sokuthola ufakazi. Ngiyabonga amapholopo. Nathi ngizofika lapho in ethi ngibo in 30 to 40 minutes time I should be there. Hayi kuzoba njalo mfowethu kuzoba njalo ufuna into sikulindileke la ma-connection ngokufonela manje la. Please mawuthi khona ukutholayo ungithinde. Ngiyabonga. Danko mfowethu. So awazi ukuhlala ngaphandle kwenkinga njengamanje ngizodinga ukuthi ungitshele iqiniso lonke. Because khona abantu abahambile njengamanje bafike badedela ngenhlamvu lapha kimi. Yeah. And akwazi konke lokho i-coincident when just happened on a random day ubamba iphoyisa just randomly at gunpoint and then at the very same day khona abantu abafike badedela ngenhlamvu lapha kimi. Yini kwenzakalani? What is all this? Because angikwazi ukuhlanganisa le nto and ungawulingi ukuthi awazi because umndeni wakho usengcupheni. They could have killed them but bengekho.
Ayi, kushuthi bangibethrayile-ke. Bakukhaphela, bakubetreya, obalabo. Kunabantu abang-approach-ile. Ukuthi bebesebenzela imeya. Bangicelile bathi umsebenzi wami umncane kahle kahle engizowenza ngakho nzima futhi. Lesi sibhamu ongithole ngisibambile. Bese ngikhombe ngasiphoyisa. Bebenginikeze sona bathi siklini. Kumele ngikhombe iphoyisa ukuze bona bazofika la e-police station. Ku-15 minutes bathe amaphoyisa onke azobe ekule ndawo engikuyona. Kahle kahle bafuna ukuthi kusuke amaphoyisa baze la engikhona ukuze basuse yonke imininingwane emana nengane yemeya, wonke ama-crime scene, wonke ama-murder, ngisho yonke into. Mina bangithembise imali ekuyiyona bekuthi ngizosiza ngayo indodakazi yami. Oh. Leyo njengamanje ikhanyisa into ey'ningi njengamanje because like why uzomuntu uhambe ukubamba iphoyisa e-gunpoint just for no reason. And second thing, lowo muntu lo bathipisile uyazi ukuthi la e-police station uma ukuthi vele khona indaba ephathelene nephoyisa. Lonke iphoyisa liyahambe lesigamekweni. So wow. Oh, balaba ba-approach-ile again, can you identify them? Angibazi. Bangi-offerishe u-300,000 ukuthi ngikwazi ukusiza ingane yami kwe-kidney, inenkinga kwe-kidney. Manje ibona-ke bangi-offerishe u-300 bengazi ukuthi ngizokwenza njani njengomzali. Okay, you know what? This is what I'm gonna do. All right, I'm gonna check up everything you just told me right now. If it adds up, if it corresponds, ila ngizokwazi ukuthi ngithathe khona ama-action right. Ngizokwazi ukubathatha kini ngihambe ngiyobabeka kwi-safe spot, kwi-safe custody la bazokwazi ukuthi bekwazi ukuphila khona. Nawe ngibeke endaweni e-safe up until ngikwazi ukuphila nayo yonke le nto, ngidile nemeya or whatever those guys. But the main thing ukuthi ngithembisa yona la i-one. You have to promise me ukuthi wena ngempela you're gonna testify against them in the court of law. Yes. Right. Ngisa discombobulated at the moment. But then thank you so much Bani, salam alaikum. Malikum salam. Adios muchacho.